Unemoya lokukhululekile njengekuchaza kwalabo bebasebenza naye, futhi ke uwenda ngekutimisela umsebenzi wakhe wekulingisa. Hi Eric, I am home and I'm about to cook up a storm. Ngizokhipha izinto la. Kuningi ke bekuselinzeleke kuye lo ekunene lophuma eMpumalanga. We were still expecting a lot from Thandeka because Thandeka was a striker. You can give Thandeka any part, she will master it for television because she was a striker and she knew what she actually wanted. Indzaba yekushona kwaThandeka seyende kwabukeka kabusha kubulawa kwebantfu ngekwebulili. Labo ke labagcugcutela kwekuthi kuliwe naloku bathi sesikhatsi sekuthi kushintshe kubuka. The most important thing that we need to do is the issue of prevention. Prevention is key. The issue of us speaking out. When you see that a neighbor, a child, a woman is being abused, speak out. And the other thing that we need to do as a country, let us focus on the economic empowerment of women. Emaphoyisa acela sive kutsi siwancedze kutfola loyo lobulele Thandeka. Akakaboshwa umuntu ngalesehlakalo esibi nesibuhlungu. Kanti ke siyanxusa singamaphoyisa ukuthi labo abanolwazi ngalesehlakalo abasize ukuthi basilethele information lapha eVenda okanye ke bathintane namaphoyisa aduzane nabo. Umndeni ucele litfuba kutsi uzilele kushona kwaThandeka. NginguSiphephile Kunene wetindzaba te-SABC eMbombela.